Ya nxa ungibizele la. Ngikubizele we okho indaba ngizokuxoxela yona. Zongixolanga. Cabanga yabo ngalesi sikhathi sibuya emidweek. Eh. Ngathi ngiyahamba. Ngahlangana nabanye abafana abawu-2. Bangibamba inkunzi. Hey, uyanaka wena. Ngiqinisile, bengazi vele uzongiphikisa ngiqinisile. Babamba inkunzi. Inkunzi baze bangikhiphela isibhamu. Hawe ma. Ngitshela yona-ke. Lapho ngaphathi benginefoni yami lesi sikhwama ngangisiphethe. Ifoni le entsha. Entsha umacecece. Ngathi sanda uthengela ubhuti wakho. Ngiyakutshela. Awe ma. Mina-ke ke oh isigaxa lami esinye. Sengikhulisa nguntambama nje lapha ngazi ngapha ngiyalapha ngasezansi ngiyayipholela nje. Eh. Uma wangibiza. Uthi ufuna ukukhuluma nami. Lokhu engimoshe isikhathi la kakhuluma. Lokhu eshaya igwababa lapha lokhu eshaya igwababa. Lokhu evum vum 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 vum. Hayi shame Mayogathi kodwa nje uyakufuna ngiyazi. Uyakufuna. Ayisoqaleleke. Uyakufuna Mayogathi ngeke nje aqhame seza kuwena mase uthi ushaya igwababa. Hayi uyakufuna. Ngoba usukhuluma ngey'ndaba zokufuna la. Bye bye. Babe. Bye bye. Ya, hallo. Ya, Thoko. Ngizwile kuzwa kuthiwa beniyikhiphile. Iqiniso vele leli. Bekuwu-2 by 2. Besiborekile Thoko. Oh, vele kuzophelela lapho. Eh, Aniyi kumjolo. sinje Thoko. Bese athi ngino-homework. Ngakuthini? Uyibhalile i-homework? Ngibhalile mina. Mfethu phela ngizoqala ngihambe ngiyolanda i-exercise zami ekhaya mase sihamba siyobhalela kini. Okay, ngizokulinda lana. Oh. Hey, Mayogathi. Sho, Yazi ngi-happy kanjani mshanami? yini? Sekwenzakaleni? Mshanami. Yamazi amahle Ya ngiyamazi. kanye no-Alo. Ya ngiyabazi ngoba u-two lapho. Yamazi noMasper. Ya ngiyamazi ngimphethe. Sho mshanami. Ngiyajabula nje ukungasagolozi ngikubiza ngomshanami. Hayi kodwa semncane ungangibiza mshana. Hawu. Wena uboy. Wenzani Mayogathi? Wena uboy. Ungangenzi ngihlanya yazi ngihlaba ngempama mina. Tshela. Hayi ngiyezwa. Azo, ngifuna ukukhothameka njalo uphinde futhi. Ngiyezwa. Azo-ke mshanami. Kodwa ungangibiza mshana. Cha phela noma Mayogathi uzothola impama manje. Akahle ngisungijwayela. Sengiyakujwayela futhi. Awukhothami Mayogathi? Azo-ke mshanami. Noma adlule lapho adlule lapho ngoba ngiyoze ngikushaya. Yabo uMasiphere? Mina naye. Kodwa ungiphikisa wena. Hayi ngeke ngiphikise. Cabanga uMasiphere ujola no-Alo, mina ngijola no-Amahle. Ah nami ngizamele phela intombi. Ngizamele Ya, imama mshanami iyiphi intombi enhle lapho? ayikho. Iyiphi ngisho phakathi kwami noMasiphere? Iyiphi etswempu? Hayi mina ngifuna ungizamele yami. Hhayi wona mfana, angiyakubuza nje ukuthi iyiphi intombi etswempu? Yini emuhle. We mshanami awazi lutho vele wena ngibuza impatha. Buka mshanami ngifuna kuzamele ba. Eh kodwa sengikhohle konje igama. Phela mina mshanami ngiyaquma ngiyaphalaza mshanami. Awu, Izokubuma le uqinisile. ngane. Ngiyakutshela nje mshanami. Izokubuma le ngane le mshanami. Yazini buka. Ngizwe sangisekuyona. Sambeni. Sambeni mshanami. Siphume ngapha. Ya, Tho. Ya, Usuyibhalile i-homework? hayi bo, angayibhali. Pho manje uzoyibhala nini? Hayi bo, uzoyibhala sesekuseni leyo nto. Uzoyibhala sasekuseni? Hey, Indawo ungayibhali manje. hayi bo. Angeke, ngeke mina ngiyibhale manje. Hayi, mina ngisathatha exercise lami soyibhala alo. We. Usho Tho ukuthi ufuna ukuyibhala sasekuseni? Hayi bo, ufuna uyibhala kusekuseni. Indaba mfethu singahambi soyibhala sowu-two futhi uzophelelwa icala. Okay, ngihamba ngiyothatha exercise. Hamba. Hey bo, Amahle namhlanje ubunganga nesikoleni naze angikubonanga. Hey bengekho right. Kuphethe Hayi bo, sanibona. Yebo. Yazi inhlanhla leyo njani ntala? Ngiyaphila. Yaphela? Yeah. Angiyaphila. Buka mfethu sacela ukukhuluma nawe phela la eceleni. Angizwanga. Awukahle dali, ehlisa umoya. Uzosontela nje Hayi, impela ayikhuleka mfethu yabo, hayi lento ocabangayo yabo. dali, ehlisa umoya. Cha ufuna ukukhuluma noma lo ngikhona. Angini ngiyasho nje dali ukuthi ehlisa umoya. Hayi angikwazi ukwehlisa. Ngothi ngikwehlise ngiyakukhuphula. Zona dali usulekude. Kanti ufuna ngikukhuphe. Ube la. Awuput in amahle mfethu. Melo. Hawu mfethu ngizokukhomba yabo, breathe in. Asidala soze sixabane ngale nto yakho. Ngithi la. Ehlisa umoya. Mfethu, oh, ngiyacela mfethu. Cha uzoyivuma le ntombi ngitshela yona. Cha ngeke ngivume. Hawu ngobani? Okay, ngizoyivuma. Ya ungadlali ngempela. Mfethu uma ugathi mfethu. We ha, Awukahle. hayi ngeke angikwazi, angikwazi. Ngizothini? Ngizothi ha. Ngiyazi mina uzothini. Mfethu uma ugathi uyakuthanda. Yazi nje ngilalele. Mina ngimthanda. Ngilalele. Angimthandi. Njalo futhi mayifika kumina hlezi khuluma ngayo. Cabanga mina ngimphuphe ngishelele ebusuku. Angicabangi ngisho nangoma yakho, ngisho emini nje nakancane nakancu. Angidideli nje nangiyena. Yabo igama lithi M nayo guts. Iplesi le. Ile mnandi. Hayi mina cabanga angiyicabangeli. Yabo le no chocolate emnyama, le no chocolate emnyama angiyicabanga mina. Kayazi iplesi. Angiyazi placement nje. Ngoba uyazi uqomeka. Angithandi, angithandi. Asihambe mfethu amadlala abangisidini. Ngisidinga nje singekho. Brother, Ya Masiphe. why did you call me here? Masiphere nginombuzo. Nombuzo thini? Kahle kahle Masiphere uyini wena? Ngini kanjani chazisisa phela? Uyisitabane noma umjida? Ngumjida. Pho yini into engizwa kuthiwa uyahleba mfana? Kunani ukuhleba? Hayi hayi ngeke. Soxabana ke yini? Anginawo ubhuti ohlebayo mina. Mina nginobhuti oyisigebengu. Azi kungcono kabi ukuba isigebengu nokuthi ngihlebe umfana. Hayi bungcono abo ukuhleba kunokudutshulwa. Ungadutshulwa phela wena. Phela mina angisiyona impuphu. Awusenempuphu. Yebo, Kodwa usadubule ngaleyo. khohlwa. Utshontsha izinto zabantu emzini yabantu. Baba, asitshontshe emzini yabantu. Wawutshontsha emzini yabantu. Sitshontshe. Utshontsha phi? Hayi, usufuna ukwazi manje hayi hayi. Usukhona uzombe uyongihleba emaphoyiseni hayi. Okokuqala mina nginentombi wena nje awunayo nje. Hawu. Hawu bakithi unentombi. Ya nginentombi wena awunayo nje wena. Ah ngokungcono lokho kwami ukuthi ngingabi nayo ngoba izongena ey'nkingeni zami. Yabo? Uzongena ey'nkingeni zakho. Ya. Iphi leyo ntombi yakho vele sihambe siyoyibona manje? Hayi sase-Brexit. Ah, nango-ke ney'tori-ke. Namanga, Namanga. namanga wena mfana. Noma ngaba namanga. Uphi lo mngane wakho osuke uhleba naye? Angimazi loyo ngamboni namhlanje. Yazini futhi sekuhamba la. Kuthiwa mina Futhi sekuhamba la. Hayibo. Ngayinje. Hawu inhlanhla ngabe sangaqondana nawe. Ya amahle. Unjani? Ngiyaphila uthi uqondene nami ekuthiwani ke? Phela ngize ngodaba lomngane wakho la. Umngane wami unqo. Ngisho impela. Oh, yisho ngikulalela. Mfethu uyazi ukuthi unqoye indaba engasayi esontweni? Cha ngazi. Hawu. Ngoba phela wena nje osondelene naye. Mengitshela promise ukuthi ngeke utshele umuntu. Ngeke utshele umuntu amahle. Ngisho nalo nje umngane wakhe ngeke umtshele. Mfethu. Tshene-ke ke wathi nje nasithanda ngesontweni ngoba nje akasasizakali bhuti wakhe abasizakali bayathandaza. Ngathi mina masihlulwa nje sizame, masihluleka sizame, sihluleka sizame. Ngafika ngicele ngoba wathi nje mina ngiyathanda ukudlala ngoba washo ukuthi ngathi bethu zama yabo nje umkhuleko. Hey. Shame. Ade phela ngangiyibuza ukuthi hayi yindaba ingane engasathandi esontweni. Unawe-ke uzongibuza nje indaba ufuna ukwazi. Hawu. Usitholile uzokwenzani? Ngenze lutho. Uzothuthela alonto. Hawu, hawu. Asesipromisile, asesipromisile. Wamuthuthela. Buka. Shame, ngisaphinde ngitshela indaba. Futhi bekhona esigaqela sizositshela sona. Awungitshele. Sala la ke. Hayi phela-ke nawe ngangincenga ngendaba. Hayi. Ngizothi ubuso special ngami la wena. Awu, sakhona umuntu esasusamkelo. Ya, usakhona ngithinte. Yazi ngathi ngiyaphupha. Mhlawumbe usembhedeni mhlawumbe. Yazi izolo besikini indaba ngakubonaka. Bengiyodlala ibhola. Beyodlala ibhola. Sure. Uyawenza kodwa ama-homework wena? Ngiyawenza. Wenza nini pho? Ngenza ebusuku. Wenza ebusuku? Ya. Uyahlanya la wena? Wahlanyayo. Wena. Sungikhohliwe wena. Hibo. Yini yona le? Suka la, suka. Sengihambe nami ngiyokwenza homework. Yes, God. Ya Seth. Kala ngani baba? Ngikhala ngani? Ya. Awazi into wayini wena la? Oh mina ngikhumula isigqoko. Khona. Awazi. Kala ngani gazi? Osigona ngesilima mina sizwana. Oh hayibo. Nangu umuntu ezongiqiniselisa. Yabo njengoba ngidla ngifuna isikhwama sasisi wami. Yasifuna isikhwama sakhe njengamanje. Yazini. Yazi isikhwama sakhe uzosithola nini? Uzosithola mhlazane wasebenza nathi. Serious mfana udlale. Hey. Uyasithatha isipani noma awusithathi? Wesigona uthi ngakhohlwa ukuthi mina ngubani mina. Mina anginendaba nawe ukuthi ubani, wakabani, uhlobene nobani, owabani owakini weyiphoyisa. Score. Mina ngubhuti wesonto sizwana. We, Angisona isigebengu njengani mina. ibafu. Uyasijoyina noma usijoyini? Ngingaze ngikhiphe insimbi. Qede ngawe mina. Phele ngawe indaba yesonto. Okay ke, okay. Uma ngivuma isikhwama ngizosithola. Yazi usithola isikhwama. Sure. Correct, sure. Yabo njengamanje ngiyasidinga isikhwama. Soma sosilanda la usibeke khona. Deal. Sigebengu. Sigebengu to Asihambe sigebengu. sosilanda. Siphume ngapha. Mina. Ya so Ya, unjani? ngiyaphila. Uyazi ukuthi amahle benomqhele bayajola. Hayi bo. Into noma Ngiqinisile bayajola. ngithatha ngimthanda umuntu oqamba amanga. Ngiqinisile. Wena indaba uqamba amanga. Angiqambi manje kusho ukuthi uzongiphikisa ukuthi u-Alon noMasiphelo bayajola. Vele namanga-ke lapho. We, yekela. Nginamanga. Unamanga. Right, kubuza uMilo ozokutshela. Sanibona. Ya, Sithoko. Cela ukushiya kancane, ngicela ukukhuluma noTho. Hayi okay, bye bye. Tho, lesikhathi sibhale homework, uthole ba? Abafethu ngithole u-zero cabanga. Uthole u-zero? Showcase. Qombelani amanga. Ngiqinisile mfethu. Ngoba phela mina ngiroge 2, sibhale phela into efanayo thina. Ah mfethu sengibambile okay. Thole 28. Ya, kumele uqhubeke phambili nesikole. Sibayeke manje abafana. Hayi bo. Wangibona mina ngime nomfana nje wokuqala nje. Cha, phela bese ngisho. Ah okay. Sombe ngizothenga amagwinya. Vele nawe umkhulu. Ngizothenga amagwinya sombeni. Sawubona Masibara. Sho, Le mfana sisithola nosisi wami. utshwala usisi wakho? Ya, Uba usisi wakho? u-Alo. U-Alo? Sure. Ngiyakuzwa. Manje pho ngizokwenzani la? Wena mfana. Yazi ngisamtshela uma ungabi sambona. Ngabe sambona uba? U-Alo. Anginandaba phela. Kodwa ngicela imali, khoze ngeke ngimtshele. Imali? Imali. Malini? 100 rand. Hey, kanti siyabheda-ke mfana. Ukutshela nosisi wakho nje usufuna 100 rand. Ya. Fana nokuthi ngiyamlobola phela. Kumina lokho kufana nokuthi ngiyamlobola straight. He, wena mfana. Ngamtshela uma ngeke usambona. Uyohlala endlini. Uzohlala endlini? Ya. Hayi khula ngizokukhokhela mase nginayo. Hlampe ngizokukhokhela ya. Uthathe mhlampe. Ya, hlampe ngizokukhokhela. He, wena mfana. Manje pho bozwenzani la? Bozongishaya? Phela usengakushaya phela mina. Uyingane kakhulu mfethu, ngeke ngikushaye nje mina. Ngeke. Ngeke kuyeke ungishaye mina. Uyingane kakhulu. Ula, Hey, ungangithi phela ngilana mina. ulana nje. Ngikuphathisa nje iqanda ngikuthi nje qha. Yabo iqanda wanzodedela. Liyaphihlika. Masiphela yazini. Ithi ngihambe ngoba ngazi kwenzeke enye into. Hamba vele. Eh, sorry, uhamba wabuya. Ya, mfethu indaba usucabanga ukulala etsheni yini? Hayi lutho mfana, hayi. Manje awusho-ke la, yonke into iphelele. Ya, yonke into iphelele bafu. Hayi letha. Hayi. Yini manje? Hhayi angikuthembi wena. Awuthembi kanjani? Hhayi wena ngikuthembi ngizothi ngiyakunika le nto ungijikele. Hhayi angiyenze lokho. Hhayi. It's okay mina sasebenzela nina ngiphakathi. Awusho kuphi udola? Hhayi, indaba indala udola, indaba Wena uhlezi kanje nodola, uphi udola? Udola saxabana naye. Naxabana. Ya. Anibangani? Angisasibamba usisi wakho. Eh. Wathi yena khona ifoni la. Mina ngavula isikhwama ngakhipha ifoni. Wahamba. Jikijiki umjuda usedonsa isibhamu usesibhekisa ngakumina. Hayi, uyakuyala fana ngoba usachaza. Ya, ngingabe ngisachaza. Iyangicika lento le yabo. Iyangicika. Ngani futhi bengibuzelani nami. Eh, awusho-ke. Izoba nini-ke high Stefan? Khululeka mina ngizokutshela. Azozwa ngawe-ke mina. Beke ngiqale ngilungise izinto nodola. Mase. Ah, awuyilungise khona sobangena. Sobangena-ke fana. Isikhwama-ke. Yonke into ikhona la. Hayi hayi mana wo. Gazi. Gazi lami liyangishiya. Ithi ngingakuniki lesi sikhwama. Hayi yabona-ke nasikhathi sokudlala mina. Uyanginika noma unginiki le nto le. Tshela usisi wakho Thini manje? ukuthi ayigade. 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 Kanjani manje? Tshela lokho mina. Ukuthi ayigade. Noma usungagoduka. Goduka phela.